ukuthi wazi kangangani ngaphandle kweoffice yakhe. Okay, mso Baba. Ubaba ready mse? Yeah. Yeah. Phakathi kweligwalagwala nekwekwezi ngimuphi umhatsho omdala? Ligwalagwala. Yes. NgeBhayibhelini ngiyiphi indoda yabetreya uJesu? Ubani? Mina ngithi ngibani? uJudas Iscariot. Next. Hey. Bafana yaqualifyela ibigiri yephasi yokuthoma ngamuphi umnyaka? 98. We are cruising nicely. 1 + 2 × 5. 15. Don't lie. You see, don't lie on the public platform. Ayingaki ama-minutes phezu kwekotara ye-hour? Pekotara hour. I-45. Yini? Yini mama? Yini? 1 million minus 1 zingaki? 999,999 rand 99 cent. Gotcha. Ngipha inyoni yinye ekhona ukududuza kodwa nayikhona ukuphapha. Inyoni. Ikuku. Ekhona ukududuza kodwa nayikhona ukuphapha. Ikuku. God have mercy upon us. Kungisipelele igama hippopotamus. HIPP hippo jama HIPO hippopotamus ne HIPPO POTAMUS. It was not easy. Nabe kade wena una 10 udadweni omncane beka nehalf yeminyaka yakho. Nje namhlanje una 20 unangaki udadweni? Una 15. Yes. Queen eyaphezulu kodwa nayisabuyeli phasi. Yaphezulu isabuyi. Kunye bathi Julia. Angias. Queen kubudisi phakathi kwe10 kg yamatshe ne10 kg yamasiba. Ziyalingana ama 10 kg zoyi2. Easy. Umuntu obuya eIndia ubizwana? An Indian. Umuntu obuya eEngland? English. Umuntu obuya eBotswana? Tswana. Umuntu obuya eLesotho? Mosotho. And then umuntu obuya eCzech Republic? Czechia. Si no le ayuda a la fábrica, el camión le está. Tú me daba mi saco y me cayó al suelo. Yo ya cogía los tacos, los arrastraba. Where's ABC ujamele? Afrikaans or English? Sithome ngeAfrikaans. South Africans Etsai Corporation. Awu, ngeEnglish. South African Broadcasting Corporation. This is business. Ngisiphi isichema sebhola esihlanganyele neMpumalanga Khombo? Team Sokazi Galaxy. TS Galaxy. TS Galaxy yahlonywa ngamuphi umnyaka? Oh, bathe 2015 lapha. 2015. And TS Galaxy yathumba yiphi ibhigiri? Nedbank 2019. Ibetha yiphi club? Kaizer Chiefs. Ufavor ini? Mina? Liverpool. You get it? Okay. If you don't get it, forget about it. Baby Chiefs. Sifumane usemkhanyweni wobumnandi ilwazi ifundo zemidlalo nendaba ukwekwezi FM kukhanya ba